Mina kodwa ngisakuthanda. Ngiyacela bandla sithando sami siphinde sikwazi ukuthi siyilungise lento ngoba mina ngisakuthanda ngempela. Hayi bhuti, ngeke ngikwazi mina. Ngilimaze kakhulu lwazi. Akukho mnandi uthubuka umuntu wakho eshaya indlabu ulele. Ube ukhona wena eduze kwakhe. Kodwa nawe sithando sami usuwenza ngathi into ekade ngiyenza njalo. Ubuyenza. Inkinga yakho ubuyithe uthi angikuboni kanti ngiyakubona. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Njengoba ubhuti wami ehleli la eceleni kwami khomba kona lokho ukuthi ukhona lentokazi le asafisa ukubuyelana naye. Okay, ngiyaxolisa ukuthi izintokazi because kuyenzeka abafowethu bafisa ukubuyelana nabanye abafowethu, kuyenzeka futhi abanye besifazane bafisa ukubuyelana nabanye besifazane. I-story sonke sizosizwa ngaye. Uyena umuntu ozosho ukuthi ubani lo afisa ukuthi abuyelane naye. Kodwa ke uzoka angiphindisele emuva la bahlangana khona la besa enjoy khona impilo yabo kakhulu kwezothando kuze kufinyelele la khona bekhetha khona ukuthi bahlukane njengoba esela namhlanje ufisa ukuthi aphinde abuyelana naye. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngibingelela abalaleli bona bonke igama lami ngolwazi isibongo akaphewa. Ngoba ngibhalele la ku-Black Life TV ingoba ngifisa ukubuyelana nomuntu engimthandayo. Ukuthi inkinga yami sengenza amaphutha amaningi kanti amanye amaphutha ami angiwathandi. All right. So lo muntu lo isifazana ngisho? Yebo ma. Okay. Ngifuna lokho kucaca ngoba kuye kwenzeke. Thola ukuthi ngivakashele umfowethu ufuna ukubuyelana nomunye umfowethu. Thola ukuthi ngivakashele isifazane sifuna ukubuyelana nesinye isifazane. So ngicela ungichazele kabanzi la nihlangana khona usinahlangana kuphi? Kwakuyinini and nahlangana kanjani nosisi lo ufisa ukuthi uphinde ubuyelana naye futhi? Yebo, usisi lo ngingalisha igama lakhe ayikike usisi uThando. Ngahlangana naye nje kwaku 2021 sisakhula. Wafika nje kumhla 25 December nakhona ezocela uKhisimusi ekhaya ngambona lo sisi uzocela uKhisimusi ekhaya. Muhle nje ume kahle kodwa wayengakoba muhle nje ngalendlela amushe ngayo manje wayemuhle. Ngase nami ngifikelwa uThando. Ngase ngimthanda. Uqonda ukuthini mawuthi wayezocela uKhisimusi? Wayezocela uKhisimusi angazi noma wayezocela mina noma wayezocela uKhisimusi njengenjwayelo nje ukuthi umuntu efike ezocela uKhisimusi like nje ukuthi uzocela idrink amakhekhe lawa Khisimusi. Yenziwe lonto? Ayi mina ngasekhaya la ngiphuma khona iyenziwa. Oh okay. Yo ngcono ukuthi ngihlala ngakini. Phazi mina la ngikhulele ngakhona angikazi ngize ngizwe kuthiwa uyakwazi ukuhamba uyocela uKhisimusi. Angazi noma mhlawumbe ama-parents wami angijwayeza ukuthi angeneliswe ilokho kula ekhaya ngaphakathi egcekeni. Athi nje angicela umuntu angenzi lutho kodwa umuntu mayicela kumina ngingamupha. So ngikhule ngazi nje ukuthi bengazi nokuthi uKhisimusi uyacelwa mina. Futhi ngiphila kamnandi aroundini yenu. Siphila kamnandi. So nje usisi-ke wambona ke ezocela uKhisimusi abona isipatsha unjani umpofu mnyama mude mfishane isidudla mncanyana usisi ongamchaza kanjani unjani? Usisi omuhle nje idakhane encane. Okay. Elikhuluphele ngomzimba nje londlekile kahle ugcwele. All right. And inhlobo yakho le? Hayi inhlobo yami. Manje mezocela la apha ama-parents? Ama-parents khona amasi. Okay. And akhululekile ngaye? Yeah. So uke waphumela obala wabachazela abantu abadala ukuthi hey le shubadu kade ifikile la mina ngiyayithatha shem ngiyamthatha wami. Ngavele ngacela ubafo nje eceleni kwawo yena umuntu engimchazela ngoba ngikwazi ukuchazela abantu abadala. Yeah. All right. So ke usisi lo uke wazama ukuxoxisana naye wamtshela ngothando mhlambe ngabe usheshe wakwamukela noma mhlambe ubeleke dryisa girl. Wangidrayisela yena. Okay, uthathe kudini. Hayi. Kodwa uyambona yena ukuthi uyakuthanda vele. Lona uthando ukhona ngilibone. Khona uthando ukhona. Okay, wazegcina sekuqomile ke. Wagcina nginikile inhliziyo. Okay, mhlambe ke seni phakathi manje kwezothando. Yiziphi mhlambe izinto ezinhle nje oyikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 uthando lweni? Mina uthando lwami naye nje into ebengiyithanda kakhulu ibhodwe lakhe. Oh uyapheka? Hayi upheka ngayo yonke indlela. Isekamereni uyapheka, sekitchen uyapheka. Kudla kwakhe nje kumnandi. Ina kanti busuhlala naye yini? Ubeke efike phela ekhaya nje. Okay. Apheke. Yeah, ubeka ngiphela ngoba nami ngibuye ngihlale ngeduma ubehlala emsebenzini. Oh, okay. Oh, all right. Yeah. Eish.
Manje mayepheka ke la wena usubona makoti Abese ngibona noma uMaqonda. bekumuntu nje. Abe kumuntu phela ukuthi besisabancane. Okay. Yabo besisabancane kodwa nje yena mina ukubona wami bengibona umuntu engizoya kude naye. Nineminyaka emingaki nindawonye kwezothando? Sino 4 years manje. 4 years. Yeah. Nihlukane emva kwesikhathi singakanani mawuhlamba mawasuphindele emuva manje? Sino 2 months. 2 months. Yeah. Niqhathwa yini manje futhi lesiyinkinga? Ish. Kwenzakalani ngoba phela uyangichazela indlela benithandana ngayo. Be right yini manje le esingena phakathi kwenu about 2? Ay yawona nje kuningi kodwa okukhulu kakhulu yilokho kwenziwa amanye amadoda. Kodwa ngizokusho ke mina ngiqondise nje ngibo ayikho indoda engayenzi le yanto. Hayi bo kanti yini le? Ayikho. Kanti Wangifica ngenze enye into ekamereni nama ngani ukuthi yini ikamera lakho bekamereni lami wavela wangena uwedwa ngingedwa wenzani kanti engangenza lento ekuthiwa indlwabo angenza nami njengoba ngibona bengixoxela amanye amadoda ukuthi yenziwa futhi hayi mawuyenzile kumnanjani uyenza kanjani ekhona ngoba wena kade usho manje kungesikhathi singanani ukuthi uyapheka ekitchen uyapheka nasekamereni manje wena ubekwa yini lapho manje endlini wedwa usuyaziphuthuma fast qu ebekhona egcekeni ukuthi nalento futhi yabangani mawuzophika nabangani abakuthi like nje bathanda yonke inhlobo yentombazane mina benginalomuntu engimthandayo uThandobe kuyena yedwa ayekho umunye manje nami kwafika lokho ukuthi ayingeke why njalo amajida wona atholana nabantu abahlukene mina ngithola lo muntu oyedwa ngathi nama uthi ngiye ngizinto ehlukile kancane kanti nje kuzoba ibhad lami vele ngibambe Imai ungangifihleli ngicela ungitshela iqiniso ubungeve ufuna ukumleader mhlambi uthola ukuthi seku 1-0 already kuyima uyohlangana naye ungangiqambela amanga mina ukukhumbula ke uThando la sikhuluma soba u2 ubongeve ufuna ukumshiya kawodwa then kuyima ezoqala wena usuthi number 2 hayi ngeke hayi ungigoqelana ngikugoqa hayi ngikugoqa okay fine so boom nakho uyabanjwa ke manje uyazivula isicaba uyakubona uswenzani ebusweni bakhe kwakwenzakalani umzimba ukuthuka sasithini story kwakuphatha kanjani wena lokho nami kwangiphatha kabuhlungu ngoba nje wavela wahlala phansi wavela wahlala phansi mangithi ngiyasondela eduze kwakhe wavela waphuma wahamba nami ngangamlandela Nkosiyami manje kusuka lapho ke awukazi uphinda umthole eduze kwakho ngoba efonini wangiblocka ngisa abangani bakhe mangifuna ukukhuluma nabangitshela ukuthi asafuna ukukhuluma nawo yo so awucabanga ukuthi manje mhlawumbe uzothi mina angisafuni ukubuyelana nawe ngiright iqhubeka nokwenzayo ngiyacabanga lokho kodwa mina ukufisa kwami ngisafisa ukubuyelana naye okay ngoba ke usinikezile inamba yakhe ithi ngivele ngimlande ngiyabona khona uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso yebo Silandela yini Siphinde sinamukele babukeli lapha emakhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So ke njengoba usisi Ella uvumile ukuthi asijoyine, singazi ke noma bazokhona usibaphinde babuyelane futhi noma cha, kodwa ke sizozwa lokho ekhambeni kwesikhathi. Sabona kunjani? Yebo sawona. Alright. Yebo ngiright. Ngiyaphila nami mabalo hle naye. Madube. Alright. Oh Bhuti uyamazi? Ya ngiyamazi lo. Umazela kuphi? Sayathandana. Dalo. Nathi kudala sisanda kuhlukana nje. Okay. Uyakujabulela umbona noma does not make sure? Anginayo show noma ngiyakujabulela umbona cause yini wahlukumeza kakhulu mhlambe kuhle ku relationship yeni? Ya ngahlukumeza ngakho into eyenza and ibenza njalo yabo so agcina singilimaza lento enhlizweni yami. Ubeyenzani? Ubenokuthi mesilele ayitshela ukuthi ngilele nami mase eshaya indlwabo and bengayi understand ukuthi beyenzilani le nto cause bengimnikeza. Ubeke wayitshela nje ukuthi uzumekile wena and then yena mase eshaya indlwabo mase yalala. Yeah. One day ke ngambona ke ngangena endlini kanti uyabhizi uyayenza. Lapho ngathatha isinqumo sokuthi no angimshiye lo mfana cause shoot angimnelisi mekwazi ukuthi shaye indlwabo ngikhona ngihleli naye. So njengoba ula kulolu hlelo ubhalile ngesimanga sokuthi
ikhona lento afisa ukuthi aphinde ayikhulumisane nawe ngayo kuba usunobuso-ke manje. So ngiyacela umuphe isikhathi sakho umlalele ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini kuwena. Okay. Khulumisana naye. Ngingakubiza nje kodwa ngesithandwa sami noma ngithi Thando. Hayi ungathi Thando ukhuleka. Kulungile. Yabo Thando zonke lezi zinto bengizenza wona. Nami ngingazi ukuthi izogcina zingisela isikhona manje. Yabo ngoba usungangithandi mina kodwa ngisakuthanda. Ngiyacela bandla sithandwa sami siphinde sikwazi ukuthi siyilungise lento ngoba mina ngisakuthanda ngempela. Hayi bhuti ngeke ngikwazi mina. Ngilimaze kakhulu lwazi. Akukho mnandi uthubuka umuntu wakho eshaya indlwabu ulele. Ube ukhona wena eduze kwakhe. Kodwa nawe sithando sami usuwenza ngathi into ekade ngiyenza njalo. Ubuyenza inkinga yakho ubuyithi uthi angikuboni kanti ngiyakubona. Yabona nje. Leyo nto engayenza kanye umuntu wami ngiyakutshela nje. Awuyenzanga lwazi kanye. Iyona into esexabanela leyo futhi amanga ngoba uyathi angizwani namanga. Kodwa ke manje usubeka lonke iphutha kumina umuntu wami. Iphutha likwena. Yini angikunelisi? Angikunelisi? Mufuna ukuthi sihave asihave. Siyaheva. Kangaki ngisho nakuthiwa sihave awu10 ngosuku anginendawo ngangiyakuthanda. Kodwa wena wenza njani? Ngenza lokho engikwenzile. Kodwa umuntu wami bekukubhayiziseka ngiyacela nje kodwa ukuthi ungixolele. Yini ebikwenza ukuthi ushaye indlwabu ngikhona? Shuthi angikho mnandi phela uchaza lokho. Umuntu wami ngithanda yonke into oyiphekayo uyazi nje. Ukudla kwakho kwasekitchen ngiyakuthanda, okwasekamereni ngiyakuthanda, konke ngiyakuthanda. Bekukubhayiziseka nje ngoba ngisho namanje lento ade ngiyenza nami bengazi ukuthi ngiyenzelani. Hayi bhuti une reason angeze umane wenza into ungenayo ireason yayo ukuthi uyenze. Okay, cela unginike ithuba manje singivele ngitshele why lento ade ngiyenza. Ngisho. Ezinye izinto ade zenza ukuthi lento ngiyenze le ade ngiyenza wangibamba ngiyenza ukuthi ngishaye indlwabu. Abangani kanti okunye futhi ukuthi nami kulokhu ngenza umuntu oyedwa ngiheva nomuntu oyedwa isikhathi eside. Nami lo njengomjilo kuhambe kwangibhora. Kuzosiza ngani ukuthi sibuyelane ngoba uzophinda uheve nami ngedwa. Shuthi uzophinda uyenze futhi indlwabu. Umbuzo wakho awuphenduleki ngiyazama ukucabanga ukuthi ngizowuphendula kanjani kodwa hayi awuphenduleki. Kodwa ngiyathembisa uma unganginiki ithuba ngingayiphatha kahle. Hayi lwazi mina ngiyazi nje indaba yakho. Ngiyazi. Ngiyacela emadobo. Ngiyacela bani. Ngiyacela. Ngisakuthanda mina. Ngisafuna sekude nami ngisafuna sishade. Ngisafuna sakho umndeni. Ngiyacela bani. Sizowakha kanjani umndeni usho kahle ukuthi ulala nomuntu oyedwa kubuye ukubhora. Shuthi usazongifebela phela wena. Angeke ngikwazi mina ukumele ukufebela ngiyoze ngithola izifo ngimncane. Awukubongi lokho engikwenzile ukuthi ngivele ngizenze mina kunokuthi ngihambe ngiye komunye umuntu ngomtshela ukuthi akangenze. Ku right yona lento yenzile kodwa ngiyithandi mina. Ngiyithandi. Okay ke sithandwa sami mawukuthi sengikudelile ngicela ukubuza ukuthi ngenze njani mina. Ngicela ukubuza. Mawukuthi ngidinga olunye uhlobo lento ngicela ukubuza ngenze njani. Umdela kanjani umuntu omthandayo? Phela kufana lokho ngiyakuthanda wona ukuthanda kodwa kuyafika la khona ukuthi masiheva umuntu wami ngizwe ukuthi yabo mali into engiyenzayo la bese ngiyenza njalo. Amajida athi masihleli nawe echoma ukuthi hey benginobamba benginosibanibani izolo. Inkinga yakho uthi uthanda ukuphana namajida. Le mpilo oyiphilayo ekusweni yamajida eyakho kuphela. If uzophana nabangani ayikho into ezoqhubeka nawe phambili. Kodwa Madube ngiyacela sithandwa sami ngiyacela bani. Ngisakuthanda. Yabo futhi uma ungavula la ngaphakathi enhlizweni yami ungayibona ngempela inhliziyo yami ukuthi iyakuthanda. Cela singaqhathwa amaphutha. Okay. Manje senze njani uyanginika leli thuba futhi Ngizokunika leli thuba kodwa kuzoba khona izinto okumele uzuyeke ukuzenza ukuthi uphike nabangani. Le mpilo le eyakho akusiyona yabangani. Indaba yokuthi uzobona umngane enza ukuthi nawe usuyayenza leyo nto angeke izikusebenzele empilweni. Manje nje uzolahlekelwa ukukhona ngokungekho. Manje nje sithandwa sami ngifica nginabo labangani. Kuzoba njani bese ngibashiya ngenxa ukuthi sekukhona wena? Shuthi uzoqhubeka nabangani ngoba ngiyakubona ukuthi ngathi usaserious nabangani bakho awukho serious ngami. Wena angikho vele serious ngawe kodwa ngiyakuthanda. Awukho serious ngami kodwa uthi sifuna sibuyelane. Umuntu wami ngiyakuthanda kodwa. Hayi iyona inkinga leyo ukuthi ngiyakuthanda. Uthi awukho serious ngami kodwa uthi sifuna sibuyelane. Umuntu wami ukuthi ngiyakuthanda. Intilele lapho nje ukuthi ngiyakuthanda. Okay.
ngisafuna ukuba nawe, ngisakufisa ukuba nawe. Yini oyifisayo kumina ukwazi ukuthi ushaye indlwabu phambi kwami? Yini oyifisayo kumina? Nca umuntu wami ngangitshela ukuthi awungiboni. Angitshela ukuthi awungiboni. Kuthiwa nje ingakho lento ngangiyenza uma ukuthi usulele noma awukho endlini. Ukini ngenzeke lento. Ingakho nina ngale nkathi uzufikile ungifica ngiyenza. Nami ngibona ukuthi angiphatheke kabuhlungu, angijabulanga. Ngoba ngazama ukufonela wagcina ungiblockile. Ngifuna ukuxolisa ngalento engiyenzile. Okay. Ngiyakuzwa. Nginika futhi leli thuba. Ngiyakunika ngoba ngiyakuthanda. Oh wow. So ke shuthi siyawina and sesiwinile futhi kahle kahle. So ucela umshiye namazwi ozomthembisa wona ahleze senhlizweni yakhe. Yes vele senibuyelani ngiyavuma but akabe neshow ukuthi manje ke ngeke usakwazi ukwenza izinto obuzenza ngaphambilini. Okunye sithanda sami engakuthembisa wona futhi engazi ukuthi akukujabulisa ukuthi njalo mina ngiphila nabangani bami zonke lezi zinto abangani bami yonke la engiyakhona ngihamba nabangani bami ngiyakuthembisa ke manje ukuthi abangani bami ngibabeke eceleni sekuyimina nawe. Okay. Siyabonga. Umuka lapha ekhaya kubuke engazuthi siyawina ke kulokho sizobabhukhela ke epicnic bahambe bobabili bayohlanganisa futhi uthando lwabo baphinde babuyele esimene abakade bekusona ngaphambilini. Siyabonga kakhulu ekugcineni. Yo ngagcina nini ukwini uthando mina empilweni yami angisazi. Cela ukuthi ngakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.